Kodwa ke manje ngihlala eKapa ngithanga i-correct nje kodwa sibona abase-Free State wena wase-Free State wena walana ukuthi sokuyimilela ma-Afrika namhlanje sizothula inkokheli yethu nanku umsebenzi sowenza nacela usondele enkokheli uKing Dane nangu ayikho enye ikhansela nansi ayikho history mina angwaluza ama-by-election sashaya belungu e-Western Cape eSaldanha sine-ward eSaldanha sabashaya eGrabhow sine-PRC endaweni zabelungu sabuya seza la eNatal and last week sibashaya ku-ward 110 esikhona endaweni yabo uhlopha kakwazi ibheke khona thina siyawina asikwazi ibheke sizowina la and ke njengoba senazi angihambi ngedwa ngibonga uGood Joe from the National High Command, one of the national officials esinaye lana ukhona nama-leaders avela kwi-National High Command ukhona nomntwana wegazi la uMadlala umuntu we-UPM lo secretary kodwa uyacasha unamashoni ayithini ufuna kuthiwe honorable MP yodwa esebenza nayo la sonke nje basilana siyalingana ikhundla zisho lutho uCommander babizela ukhulume kahle wathi abantu ababalulekile noma kuyiphi organization is the ground forces ningavoteli idibe ecabanga ukuthi abelungu bayasithanda bebeyi-oppose increase kwi-VAT for their own reasons bezama ukugaya ivoti bacanga ukuthi umuntu omnyama okhona manje ngo-2025 ilowa ka-1652 ngeke sihlala belungu akuyena u-1652 manje u-2025 sivukile manje sivukile mayibuye i-Afrika mafrika mayibuye i-Afrika mayibuye izwe lethu mayibuye njalo